ubaba inceke abaholi egameni likaJesu abafundisi bonke egameni likaJesu haleluya amen bathandekayo siyabingelela kakhulu egameni likaJesu haleluya amen ngicobeka umakhelwane ngamsmayeleni haleluya nje ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda haleluya bathandekayo haleluya Ukhona umuntu singamamdeni nomdeni umakhelwane obokonke igama likaJesu haleluya so bayantshontshana nje igama likaJesu haleluya so igama likaJesu haleluya bathandekayo ngithanda ukubingelela kakhulu bancane igama likaJesu bonke kakhulu sibekele igama likaJesu umfundisi igama likaJesu haleluya sabiyabonga igama likaJesu sibingelela igama likaSibandla lonke igama likaJesu leadership yalakhaya bathandekayo igama likaJesu haleluya ngithanda uNkulunkulu kakhulu bathandekayo bashumayele bazala bashumayele bashumayele bonke abazali yabona uzogcina nawe bathandekayo sisiza umoya ngcwele kakhulu dinga umoya ngcwele bathandekayo amen bathandekayo so also greet igama likaJesu lady minister igama likaJesu bathandekayo athole ukushona umshayeli wonke bathandekayo likaJesu incekukazi kaNkulunkulu egameni likaJesu haleluya uthisha egameni likaJesu haleluya sifose bathandekayo uGqitha abasangane baphumasuku egameni likaJesu bathandekayo haleluya ngicela umshayeli izandla nayo bathandekayo I greet my beautiful wife nami nje ngizokwenza kakhulu in terms of involvement because nami anginaphilo bathandekayo ibuye nje izolo egameni likaJesu sonke ehambile nje egameni likaJesu hambe nje siyomemeza sakho egameni likaJesu ngabe siyahamba ingozi yakho egameni likaJesu also bathandekayo umshayeli izandla zokufundisa ngithanda kakhulu siyithanda kakhulu ngaphandle kwakho ngabasazana bathandekayo ngive bathi noma ngidlamini egameni likaJesu nangiduze kwami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha I believe ukuthi sebakhulumile izinto eziningi which are very important in terms of prayer egameni likaJesu. I would like to take another direction by the help of the Holy Spirit. But one of the things that I want us to do egameni likaJesu it's prayer. Which is standards after this egameni likaJesu. I will try by all means to summarize egameni likaJesu. Enginako la egameni likaJesu cela ukusebenzisa lokho bathandekayo ngizokwazi ukufishana ngoba nginkinga ithatha isikhathi eside egameni likaJesu haleluya bathandekayo I'm truly blessed egameni likaJesu haleluya bathandekayo encwadini kaJames chapter 5 izomethemba njalo Uya sindlela yebusuku
ukuthi izinto entathu engifisa ukuthi siyibheke egameni likaJesu regarding prayer egameni likaJesu, then after that we pray egameni likaJesu. Kunama-point nje ayi-3 egameni likaJesu abalulekile in terms of prayer egameni likaJesu. Alele bathandekayo. Hallelujah. Please read for us egameni likaJesu. James chapter 5 verse number 13. kaJakobe chapter 5 verse 13. Yebo sis. Kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Kukhona ohlushwayo noma ohluphekako egameni likaJesu. Hallelujah. Makenze njani bathandekayo? Makakhuleke. iBhayibheli lithi, is there anyone who's troubled? Hallelujah bathandekayo. Amen. Onjani bathandekayo? Okay. Troubled. Hallelujah bathandekayo. Makenze njani bathandekayo? Makakhuleke. Makenze njani bathandekayo? Makhuleke. Makakhuleke. Hallelujah bathandekayo. Thank you. Verse number 16. Please read number 16 for Verse me. 16. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Umkhuleko njani bathandekayo? Oqinileyo. Give me verse number 15 egameni likaJesu. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Umkhuleko onjani bathandekayo? Wokukholwa. Ukukholwa bayi-mention in terms of faith egameni likaJesu. Hallelujah bathandekayo. Amen. So number 1 sithola ukuthi if there anything umuntu onento emhluphayo makenze njani bathandekayo? Makakhuleke. Number 2 kuvela indaba yokuthi njani bathandekayo la umuntu umathandaza ngani bathandekayo ngokukholwa. Ungadali bazalwane egameni likaJesu. Wadala ngekukwazi ukuthandaza into efisa ithandaza egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Zenzele ifavor nje utshele idimoni yokulala ukuthi uconga ngithinta egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Then verse number 17 egameni likaJesu. U-Eliya wayengumuntu efana nathi. U-Eliya wayekade njani bathandekayo? Umuntu Wayengumuntu onjani bathandekayo? Efana nathi. Ofana nathi. So meaning there's nothing different between us. Nobani bathandekayo? No-Eliya. Because u-Eliya wakade ngumuntu njengathi. Oh, okay. Qhubeka. Wakhuleka nokukhuleka ukubalingani. Wakhuleka nani bathandekayo? kuleke. Ukukhuleka. Oh, ngila kukhona khona. Qhubeka ukuthi njani? Ukubalingani. Ukubalingani kwenza njani? Alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha. Alizange lina ngenxa yokuthi wayekade athe lingani. Kanti bathandekayo. Remember ubani okhuluma loyenza lento le u-Elisha. U-Elijah ofana nathi. Oh bathandekayo. Hallelujah bathandekayo. Amen. Hallelujah bathandekayo. Thandaza sisegameni likaJesu. Izwi lakho liyaphila. uNkulunkulu ongcwele nasekuseni Jehova sewukhulumile kuleni ndawo uNkulunkulu ongcwele nalizwi lakho uNkulunkulu ongcwele. Khuluma phezulu kwempilo zethu Jehova, ukhulume ngathi uyaqala uNkulunkulu ongcwele. Nangumthanjiswa wakho uNkulunkulu ongcwele, membathise ngamandla Jehova ngamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Masingezwa yena Jehova nasekuseni kodwa masikuzwe ekuseni ukhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Kafisha nje bathandekayo egameni likaJesu. Asicale la egameni likaJesu. The Bible will read the Bible egameni likaJesu. Nawufunda incwadi kaGenesis chapter 1 verse number 28 lithi subdue and dominate. So meaning busa ngoba bese njani bathandekayo besiyabusa. That's my favorite verse egameni likaJesu. Ngicala ngayo egameni likaJesu. Lithi busa bese njani ngoba bese njani bathandekayo besiyabusa. So meaning the process iqala ebunqobeni bese njani bathandekayo besiyabusa. So each and every believer unawo amandla wokunqoba bese njani bathandekayo besiyabusa. So umzana akakwazi ukubusa angakanqobi. Ngoba kuyingozi ukuthi ubuse ungakanqobi. Ngoba umuntu obusako angakanqobi isitha sithola indlela yokungena ukuze yenze intando yakhe. Alibathandekayo. Bese iBhayibheli likhuluma ngendodana yolahleko. Lithi iBhayibheli indodana yolahleko ngenekharetha ukuthi yayikade ingakalungiselelwa indodana yolahleko. Indodana yahamba nazo zonke izinto, but because of i-character yayikade ifuna ukubusa kanti kunezinto angakayinqobe empilweni yakhe. So impilo yakhe yangabi akho
obusako akabusanga kanqobi. Awukwazi ukuthi ungumbusi ngakanqobi, because uma uzobusa ngakanqobi isitha sodlala ngawe uzawuhlala kuposition uhlabelele umoya angafiki. Uzawushumayeza umoya angehli ngenxa yokuthi kunezinto ongakayinqobi, kanti ijeni bekumele iqale enqobeni ukuze ubuye kubathandekayo ebuseni. Sisekhuleka bathandekazi kukhuluma ngokukhuleka. And then maybe besaqambele ukuthi sisuswe embusweni wobumnyama sathatha safakwa embusweni wendodana. So umbuso wendodana lithi iBhayibheli ufunda the book of John chapter 8 verse number 12. Lithi iBhayibheli ke uthi Jesu, I am the light of this world. If you follow me, you shall not walk in darkness. So in other words, uJesu ukhuluma ukuthi yena ukukhanya kwezwe, and uma ufuna ukuhamba naye, uma umlandela ngeke usahambe kumnyameni. So communication number 1, umuntu othandazako, umuntu onamandla womthandazo, umuntu osukile ezweni lobumnyama, umuntu ongaphile embusweni wobumnyama, kodwa umuntu ophile embusweni wokukhanya. Ngoba amandla lithi iBhayibheli lithi umhlabelo ngoba amandla ayathola kunezinye izinto awukwazi nokuchazela abantu ukuthi ibhekene isimo esithize, kodwa iBhayibheli ukuthi is there anyone trouble you should pray. So meaning i-answer yomzalwane isemthandazweni, impendulo yomzalwane isemthandazweni. Kahle kahle na usendiswa kumele ngabe siyabuza ukuthi uyathandaza na, ngoba umthandazo kumele ngabe impilo yakho each and every day. Umthandazo kumele ngabe uphefumula wona, umthandazo kumele ngabe uphila wona, umthandazo kumele ngabe uvuka wona, umthandazo kumele ngabe ulala wona. Uma sikhuluma ngokuthi uphila umthandazo, that means each and everything that you are doing kumele iqale emthandazweni ukuthi inkosi sengiyavuka. Ngiyazi umsebenzi kunzima kodwa ngithembe wena. Ngiyazi ngoba nabangifuni kodwa ngithembe wena. Ngiyazi analo usizo kodwa ngithembe wena. Semthandazweni kanjalo. So bebele ukuthi is there anyone kunento ehluphayo, uhlushwa inyama thandaza, uhlushwa inhlupheko thandaza, uhlushwa ukugula thandaza, uhlushwa izingane thandaza, uhlushwa indinei thandaza, uhlushwa umshado thandaza. Thandaza, thandaza. Ususha igazi thandaza, ususha bakini thandaza, ususha maphupho thandaza, ususha kuthauna mali thandaza. Oh my God. Kemaka uthi manje inkinga usayakamtshela uNkulunkulu ngeyinkinga zakho. uNkulunkulu usayakamkhokheli ithi baphela iy'nkelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Ngaphambi kokuzaziwa ngabantu bazaziwa ubani bathandekayo. uNkulunkulu. Njengoba ukhola kakhulu kusihlobo moda lokhola uNkulunkulu. Ngosandi yazi ngithanda ukusebenza isihlobo njengalo sihlobo ngihamba nawo. Haleluya. Amen. So many iy'mpilo zethu mazaziwe uNkulunkulu, ukukhala kwethu makwaziwe uNkulunkulu, ukuhlukumezeka kwethu makwaziwe uNkulunkulu. So many impendulo yomzalwane nomzalwane isikhalo nesiphetho somzalwane kusemthandazweni. Yeah. Semthandazweni. Semthandazweni. uNkulunkulu akawudecline umthandazo.
usho kanjani elimisa noma ungenza kanje indawo ukuthi elimisa kumele ukuthi kuba yimena lozanayo emthandazweni. So umthandazo i-communication between man and God. So meaning ubudlelwane ebakhiwako kumuntu noNkulunkulu. Ngenkathi umuntu eze uNkulunkulu wemkhuleko, uNkulunkulu namathela kuye naye namathela kuye. Lithi bayiphele ngihlala kimi nami ngizohlala kuwe. Hallelujah. Amen. You're supposed to do what better than God? You have to pray. You have to pray. You are worried, you have to pray. You say what you don't understand the prayer. You have to pray. You want to get married, you have to pray. You need to make a decision, you have to pray. You have to do something, you need to pray. Because the solution for men is through prayer. Because what they understand about knowledge, umuntu knowledge, umuntu advantage. Umuntu onelwazi, umuntu advantage. Uma ngazi ukudrive, makwazi ukudrive, angeke ukwazi ukuhamba ngemoto engekho. That means I have the advantage. You need me. Amen. So knowledge about something gives you an ability yokuthi ukwazi ukwenza izinto ukudlulela abanye abantu. Because singathandaza uma singaqonda umkhuleko kuyofanele ukuthi sithandaze ngoba mina nawe understanding yethu umthandazo ayifani. Kodwa wazi ukuthi umthandazo kumprotector kuphela. Kodwa khona bazi ukuthi umthandazo lona but ukuthi umprotector kuphela but ukuthi ngiyakwazi ukuthi amazulu ahlale kimi. Ukuthi nekwazi ukuphuma namazulu ngenxa ukuthi thina namazulu siyaphumana ngomthandazo. Hallelujah. Amen. You have to pray. You are worried, you need to pray. You must have prayer in your life. Your day-to-day life, you must have what to the God? You must have prayer. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. So, the Bible is like can you let's read John chapter 5? Okay, not John, Can you read John chapter 2, verse number 2? John chapter 2, verse number 2. John chapter 2, verse number 2. Anyone who tell John. Chapter 2. Yes. 2. Yes. Wathi Yeah. ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova. Jehova. Yes. Wangiphendula. Yes. Ngisesiswini sendawo yabafileyo ngamemeza. Wezwa izwi lami. Wezwa imbathandikayo. So mhlawumbe umuntu angakubuza ngendaba ukuthi kukwena. Sibhele uJohn wakha. Jehova wenza njani bathandikayo? So umkhuleko yaphendula bathandikayo. Noma ngabe ukuphi umthandazo you have to pray. What do you mean uzimzana ukuthi ube nje isithuthi sokuthi kulomzana ongene wathandaza seteksini wathandaza athi sagade kanjalo zabona kuba ne-accident sasini. Where is the church? Sesikhohle umthandazo. Asekho endaweni yenze njani bathandekayo umthandazo. Okay, it is kitchen sokwazi ukucela egameni likaJesu because I want us to pray egameni likaJesu and then but amelanga siphume ngo7 egameni likaJesu. So one of the things I want us to check egameni likaJesu ukuthi umthandazo wenzani empilweni yemzalwane. Umuntu othandazako umthandazo
yini ayilethako kumzalwane. Haleluya bathandekayo. Amen. So meaning when you read the Bible, the book of Matthew, ikhuluma ngendaba kaJesu ukuthi uJesu uma eyozala indodana ebiza ngegama lokuthi ubani bathandekayo uJesu ukuthi uyonjani bathandekayo uyakusindisa abantu. Number 2 uyophinda zale bese baphinde futhi bakhaza igama la Jesu ukuthi igama lakho Emmanuel. Emmanuel ukusho ukuthi unjani ukuthi uNkulunkulu unjani bathandekayo. uNkulunkulu unjani bathandekayo. Because other thing yalahleka in the Garden of Eden ukuthi lesalahlekelwa yini bathandekayo. Salahlekelwa ipresence kaNkulunkulu. Alibathandekayo. So mina uJesu nakabuya uyasibuyisela kubathandekayo. A present Endaweni kaNkulunkulu. So this is the first point egameni likaJesu. Umsebenzi noma the functions of prayer empilweni yemizalwane. Umthandazo empilweni yemizalwane. One of the first point ukuthi umthandazo reset a man. So meaning in other words, umthandazo restore a man back to bathandekayo ku intimacy noma ubudlelwane bakhe noNkulunkulu. So meaning umzalwane othandazako, umzalwane obuyelako ubudlelwane bakhe nobani bathandekayo noNkulunkulu. Hallelujah. Umzalwane njani bathandekayo obuyelako nani bathandekayo nobudlelwane bakhe kanjani bathandekayo noNkulunkulu. Umzalwane othandazako lithi iBhayibheli ke uNehemiya wasinakathandaza emva ukuthi ibonda eJerikho liwile. Lithi iBhayibheli uNehemiya wakhala. So many others bakhaza leyo ukuthi ukuthandaza ukukhipha into engaphakathi. So meaning the more you cry, you are opening your heart, the more you are pouring out your heart. So meaning ukukhala yamazi umuntu okwatile noma umuntu onenhliziyo ebuhlungu uma angakakhali inkinga but uba ngcono masakakhalile. That's the main thing about prayer. Uma uthandaza kufana nokukhala ukuthi ukhipha zonke izinto ezingaphakathi kwakho uzikhiphela kuNkulunkulu. So meaning umthandazo usinikeza igunya noma usinikeza i-opportunity ukuthi sikwazi ukuyithulula. So the more I pray, that's why noma umuntu othandazako akabi nama-anger issues ngoba nomuntu ongathandazi. Because une-source la kathula khona inkingo zakhe. But umuntu ongathandazi akanayo isource izinto ziyagcwalelana kuye. Umthandazi indlela yokuthulula. Alibathandekayo. Amen. Nkosi Jesu. Haleluya bathandekayo. Amen. So meaning umthandazo ukukhala kuNkulunkulu ukuprepare inhliziyo yakho. Meaning ukuprepare noma ukurestore i-relationship yakho nobani noNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Amen. Haleluya bathandekayo. Amen. Another thing egameni likaJesu, meaning in other words, when you pray, the more you pray, umthandazo wenza uletha i-transformation kaNkulunkulu ukuthi you are no longer going according to your agenda but uhamba ngecebo likaNkulunkulu. Because emthandazweni awukhali kuphela kodwa it's a communication between man and God. So mina uNkulunkulu uyakhuluma nawe uyakhuluma. Abantu abangena emthandazweni ukuthi abaphumi bangenampendulo, baphuma banempendulo abayanga ukuyokhala kuphela kodwa bayothola isolution. So mina umthandazo la siyofuna khona impendulo. Hallelujah. Amen. Hallelujah bathandekayo. Amen. So meaning umthandazo usalign back to the purpose of God, back to the position of God. You are not a tail but you are the head. Awushona umsila kodwa uyini bathandekayo uyinhloko. Hallelujah. When you read the Bible, we've been describing the story sakana. It's a Bible story sakana. What's another thing? One very busy. Ahamba ayeshilo abanomthandazo. But here's another thing that you must understand about prayer. Emthandazo nezintathu uNkulunkulu azifunako while you are praying. Noma esimeni sakho. When you are going through a situation, I will call it a revelation. Emthandazweni uNkulunkulu ukulethela isambulo. Alibathandekayo. Amen. Letha ibathandekayo Isambulo. Isambulo. Letha isambulo uNkulunkulu uma umuntu anjani bathandekayo. Jeremiah chapter 29 verse number 13. Jeremiah chapter. You will seek me and you will find me because you will seek me with all your heart. Alibathandekayo. Usho kanjani egameni likaJesu. So mean there are good things uNkulunkulu ayifunako
ukuthi emthandazweni uma ungena ku-situation noma usesimeni njengwana, the main purpose about God kuhana uNkulunkulu wayefuna ukuveza isambulo sakhe noma i-revelation ukuthi uhana wengabhiza thandaza until azathola ukuthi icebo likaNkulunkulu alithini kusimo sakhe. Amen. Ngoba kenzeka uthandaze ungasitholi icebo likaNkulunkulu ukuthi iliphi icebo likaNkulunkulu. The more you pray ungafuni icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho kuleso simo leso awukwazi ukuma because you haven't discovered the agenda of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah, bathandekayo. Amen. So men, when you pray, you discover what the agenda and the purpose of God ngesimo sakho. Hallelujah, bathandekayo. Amen. Number 2, enye into ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi kube ne-faith ukuthi uthole ukuthi uthembele bani kusimo sakho. That means you have to have faith. Umuntu yaNkulunkulu without faith ayikho into ayenzile because akanawo ukukholwa. And ukukholwa kuyilihlo for thina as believers. Hallelujah, bathandekayo. Ukukholwa kuyini bathandekayo? Kulihlo. Egameni likaJesu. It's ilihlo for us. Hallelujah. Number 2 is the heart of man. Ukuthi inhliziyo yakhe injani bathandekayo? Ukuthi ime kuphi? uNkulunkulu ufuna ukwazi ukuthi inhliziyo yakho ime kuphi as a believer. When you pray, umthandazo uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi kube ne-revelation ukuthi are you trusting me or you do have another backup ukuthi ungakhayela kini. That's why you pray. Izinto umthandazo asenza ngokuthi abantu abafika. Hallelujah. Ngisho ukuthi my agenda will be different. But I want to give you something so that you can pray. So that you can understand why I will pray. Why I will pray. So the main purpose of prayer is that you discover ukuthi uNkulunkulu ufakeleni kuleso simo. Ngoba awukwazi ukuphuma kazi ukuthi ungani uNkulunkulu akufake leso simo leso. Abaningi baseyimeni sebaze bayacomplaina uNkulunkulu somlindile ukuthi bheka icebo lami. Kunecebo lami engifuna ukukuvezela lona. Ninenjongo ngempilo yakho. Phela bathandela isibeletho sakaSara, isibeletho sakaHana, bese ngabhalwa ngabantu kodwa sazivalwa uNkulunkulu. uNkulunkulu wakade abhala izibeletho zabo because uNkulunkulu wakade afuna ukuthi babone i-agenda yakhe ukuthi kuzokwazi ukwenzeka icebo lakhe ngabo. Umfundisi yasho ukuthi wazi wana watshintsha umthandazo. Umthandazo wakho angasabi ukuthi Nkosi nginenkinga ngaphelele ngikhompyutha nayo. Umthandazo lethu siyabheka ukuthi ubani unani. Sicela ngoba sifuna ukuhlulwa. Kanti amazwi lane agenda ukuthi ufuna ukuthi wena ube yilento wona afuna ukuthi ube yini. Ungakatholi agenda uzawuhlala hayi ngoba unakholwa. It's because the agenda yakho awuna. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So until you discover the purpose of God for your situation, ukuthi uNkulunkulu uyini icebo lakhe ngawe. Ungani uNkulunkulu enza lakini lento? You must ask yourself. Some of us will go through some of the things uNkulunkulu othi because uyazonda. It's because usengakamfakazeli ukuthi usindisiwe. Babona nje ukuthi esontweni kuphela kodwa akwazi ukufakazela umuntu oyedwa. Emsebenzini bayakwazi usindisiwe ngokuthi uyaya. Akekho lewani lazike ibese liphuma kuwo. And agenda of God. So, ungakatholi revelation about your situation, the purpose of God ukuthi uNkulunkulu akufake lapho angeke ukwazi ukuphuma because the main thing ukuthi uNkulunkulu ukufakele ukuthi ukwazi ukuthi kwenzakalani. Hallelujah bathandekayo. Amen. Hallelujah. Amen. So I discovered it's not about abanomntana ngokuphelele nabantwana, but it's about ukuthi uNkulunkulu udinga a servant. Hallelujah. Hallelujah. Abraham wayekade ne-issue na uSara, but uNkulunkulu wayekade afuna ukuthi Abraham abe a man of faith, ukuthi abe umuntu okholwa. Hallelujah bathandekayo. Amen. Sesiyabhala igama likaJesu. Hallelujah. Kushona kuSamson, uNkulunkulu wamthetha uSamson wamkhombisa ukuthi not about amandla akhe, but it's about amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. The last part egameni likaJesu. Senyavala. I want us to pray egameni likaJesu.
want us to pray egameni likaJesu. Emthandazweni kulafuthola khona imbathandekayo amandla. Umzana onamandla umzana odlala ngamadimoni. Azotshela mina egameni likaJesu. Umzana onjani bathandekayo? Ongenamandla. Umzana onjani bathandekayo? Angeke ufihlele egameni likaJesu. Baningi abahlusha amadimoni ngendaba yokuthi abanamandla. Bakhala kuphela while they have a weapon which is prayer. Kunezimo abhekanazo bayazazi ekhaya ukuthi lezi simo salakhaya saqala kudala phasol sihamba la. So I'm against those things because akanamandla. Hallelujah. Amen. So umthandazo ulasinikeza khona imbathandekayo amandla. Abathandazayo abantu abanjani bathandekayo abathola amandla. Jeremiah chapter 1 verse number 9. That's my last verse egameni likaJesu. Number 9 and 10. Then sobe sesasukuma sathandaza. Jeremiah chapter 1 verse 9. Yes. uJehova wayeselula isandla sakhe uJehova besinjani bathandekayo ashetho kuzelolele egameni likaJesu. uJehova besinjani bathandekayo walula isandla sakhe. Yes. wawuthinta umlomo wami. Wathinta ini bathandekayo? Umlomo. Umusongala wathinta ini bathandekayo? Umlomo wami. Yes. uJehova wathi kimi, bheka ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Bheka ngibekile amazwi ami emlomeni wakho. Batshela bakho ukuthi makhe kunamazwi kaNkulunkulu emlomeni wakho. Hayi bathandekayo. So mina kuba kunamazwi kaNkulunkulu ulele ngizokhuluma ngendaba kaNkulunkulu ukuthi wadala izulu lomhlaba. Wadala mina uNkulunkulu wakhuluma amazwi ukuze izinto zibe khona. So mina uma uNkulunkulu athi ubeke imbathandekayo isandla Emlonyeni. wabeka isandla emlomeni wakho wafaka imbathandekayo ngibekile amazwi kuphi? Emlonyeni. Qhubeka sisi verse number 10. Bona ngiyakubeka namuhla phezu kwezizwe. Bheka ngiyakubeka. Remember akambekanga akabeka amazwi emlomeni. So mina umuntu ongenamazwi kunezinto angeke akwazi ukuzenza because akanalizwi kaNkulunkulu. So othandazako umuntu uNkulunkulu abeka imbathandekayo amazwi akhe emlomeni wakhe. Yes, asizwa ukuthi wenzani ke umuntu owenze njalo egameni likaJesu othandaza ngayo. Ngiyakubeka namuhla phezu kwezizwe naphezu kwemibuso. Ngiyakubeka phezu kwezizwe nani bathandekayo naphezu kwemibuso. Yebo. Ukusiphula nokudiliza. Ukusiphula nokunjani bathandekayo. Kunezinye izinto obonayo ukuthi lezi angikwazi ukuzilungisa. Uyabona ukuthi kudala uzama. Hale bathandekayo. But uNkulunkulu uthi ngibeka amazwi ukuthi njalo bathanda usesephula izinto. Hale bathandekayo. Uzosephula imbathandekayo. Izinto kunezinto ezikhona ezikhoza idelay noma ezenza izinto zingenze ezenza kungabi nempumelelo ekhaya. Lezinto lezi zenziwa kunjani bathandekayo ukuthi umuntu akanawo amandla akanawo amazwi kaNkulunkulu emlomeni wakhe. Ithi iBhayibheli osebenzisa amazwi uzovuza into ayikhulumayo. So uma ukhuluma ifela ngempilo yakho uzovuna imbathandekayo ifela. Uma ukhuluma impumelelo empilweni yakho uzovuna imbathandekayo. So meaning izwi into oyikhuluma ngelimi lakho into oyitshalako. Into oyikhuluma ngelimi lakho into ezowenzeka. Oh yes. Hale bathandekayo. So uthi ngibeka phezu kwemibuso. Imagine God athi wena phezu kwemibuso. Bheka lemibuso ebumnyama ekhona esihluphayo emafamilini. Bheka lezi lesisihluphayo ezikolweni. Bheka lezi lesibheka in our nation, just our nation currently. Kunemibuso. Bese nje bagcina yini hlomani zonke ikhali zakamoya. Ngiyala inkosi nasemadani ayo amakhulu. Hale bathandekayo. Amen. So empilini othandazako uqina amandleni kaNkulunkulu. Because uthola amandla. Qhubeka sisegameni likaJesu. Ukuchitha nokubhubhisa. Uzoqitha phinde futhi njani bathandekayo? Akubhisi. Uwe loyo okwazi ukuqitha izinto phinde wenze njani bathandekayo? Akubhisi. Qhubeka. Ukwakha nokutshala. Uyakwazi phinde futhi nokwakha phinde futhi njani bathandekayo? Njalo.
Nkosi Jesu. Asimele ngenyawo sithandaze. Today I have put you in charge of nations and kingdom. You will pull up and tear down. You will destroy and overthrow. You will build and plant.